Sanibonani bafana namantombazane. Uthisha wenu uMiss Zwane. Namhlanje sizofunda ngokuphepha kwasekhaya nasesikoleni. Masifundeni. Izinto nokusetshenziswa kwazo. Uma upenda, sebenzisa opende abangenabo ubuthi. Sebenzisa amabhulashi okupenda. Ungasondezi upende namapeni emlonyeni wakho. Ungasondezi upende emehlweni. Uma ungene ngephutha esweni, yakaza iso ngamanzi ahlanzekile. Amathulusi. Bamba isikelo ngendlela efanele. Khomba isikelo kude nawe. Ungasiki izimpahla ngesikelo. Uqaphele ukuvala igulu nopende njalo. Sebenzisa amathulusi lapho okufanele asetshenziswe khona. Kuhlale kuhlanzekile. Izingozi. Sula ngokushesha okuchithekile. Bika kuthisha ngokuchitheka noma izingozi. Gcina igumbi lokufundela liphephile, lihlanzekile futhi licocekile. Akuphephile ukugijima egumbini lokufundela. Izingubo zesikole. Ungabhali ezingubeni ozembethe zesikole kanye nasemadongeni wesikole. Uma uzokhumula okugqokile, ukufake esikhwameni sesikole ukuze kungalahleki. Konke okungokwakho esikoleni loba igama lakho. Ukuxhumana. Cela usizo uma ulidinga. Sebenzisana nabanye. Yabelana ngezinsiza. Hlonipha indawo yomsebenzi womunye nomunye. Siyabonga bafana namantombazane ngokufunda nathi namhlanje. Siyathemba nifundile konke futhi nizokwenza. Nisaleni kahle, ningakhohlwa ukuthanda, niphinde nisubscribe. Bye bye.